15 siyabingelela bobhuti, siyabingelela omama, obaba, intombi, insizwe egameni lika Jesu. Amen. Sesilitholile 2 Corinthians chapter 5 verse 19. Ukhona ophethe lesiZulu? Nikhona bazwana bami? Nikhona kodwa? Ngizothi ekitchen umuntu abamphakele kangango amen wakhe. Yabo nje ngobunga uthi habe nje uzothola isobha inyama. Ngoba futhi kupheka ubhontshisi bazokufakela ubhontshisi owodwa nerice elilodwa. Haleluya. Amen. Sesilitholile iverse. Sesilitholile. Uba uphethe iBhayibheli lesiZulu. Khona into engifuna siyibone mase bazosilungisela manje. Ngokuba uNkulunkulu ekuKristu. Mana ubani yena? Asikhulumezane ngokuba ubani yena? Ubani yena uNkulunkulu? Umnini mandla onke. Lithi ke waye kuphi? Waye kuKristu. Ubani yena? Waye kubani? Niyeza kancane. Laba ngapha bayenza kancane. Ubani yena bazalwane? Kubani? Kusho ukuthi uJesu ngasikhathi efa phakathi kwakukhona bani? uNkulunkulu. Wayenzani kuNkulunkulu? Yes. Ngokuba uNkulunkulu ekuKristu. Wenza ukuba izwe libuyisane. Wenza ukuba ini? Izwe. Lenze njani? Nobani? Na. Kusho ukuthi uKristu wayezokwenza ukuthi sibuyisane nobani? noNkulunkulu. uKristu wayezokwenzani? Wayezokwenza ukuthi size yani sibuyisane nobani? noNkulunkulu. Kusho ukuthi lento ithi awukwazi ukukhonza uNkulunkulu ngaphandle kukaKristu. Isho njalo lento akithi ngoba ngoKristu uNkulunkulu wenza ukuthi size njani? So makuthiwa uthi ukholwa uNkulunkulu kodwa ungakholwa uJesu, kusho ukuthi ku-error, useceleni, yabo? Amen wahamba manje. Sikhuluma sonke silinde ukudla ngithi, siyaxoxela nje kwali silindile ngithi. Angithi? Lana lithi uNkulunkulu wenza ukuba izwe, malikhuluma ngezwe likhuluma ngabantu bonke, libuyisane nobani? uNkulunkulu wenza ukuthi izwe libuyisane naye ngobani? ngoKristu. Kusho ukuthi akekho, ayikho enye indlela ongabuyisana noNkulunkulu ngayo ngaphandle ukuthi wamukele uKristu. Niyama nami? Niyama nami? Labo bangapha bafuna bangigolezana noamen wami. Niyama nami ngithi? Ilula lento ngithi. Ubani yena? uNkulunkulu. Ukuphi uNkulunkulu? uKristu. Ayilabo uyasithanda uNkulunkulu. Wavele wenza ukuthi sibuyisane naye. Ngobani? ngoKristu. Yes. Engababaleli iziphambeko zabo. Niyezwa ukuthi manje uNkulunkulu ngalesikhathi enza ukuthi sibuyisane noKristu. Enye into angayenzanga ukusibuza ukuthi senzeni, nini, kanjani. Ubani yena? uNkulunkulu. Ngalesikhathi sibuyisane nayo akafani phela nathi uNkulunkulu ukuthi awuqala uchaza ukuthi awukushiso yini. Abantu laba ngithi uNkulunkulu wavele njani? Wasithanda, wathatha uKristu wamfaka endaweni yethu, thina sangena endaweni kabani? kaKristu. Wabuyisana nathi engasibaleli. Ile mnandi kakhulu ngoKristu ukuthi mawuza kuye akakubaleli. Mayibusana nathi kanjani? Akasibale. That's why isilana sihlangane nje ngephasi ngoba uNkulunkulu wabuyisana nathi ngoKristu. Angithi asishoni kanjani? engasi nabo kubaleka umnandi kanjani lethu ukuthi sihamba nje uNkulunkulu akasibaleli ini. Niyalazi leli verse lithi unolwandle uNkulunkulu lokukhohlwa athatha kule izino zethu ayoyiphonsa kulo. Kusho iBhayibheli lithi uNkulunkulu unolwandle. Angithi iqale lathi wena uzani noma zimhlophe ziyohlanzwa zibe noma zibovu zizohlanzwa zibe. Angithi lana ke selithi manje lithi elinye verse ke uyayithatha ayoyiphonsa olwandle lokukhohlwa. Angithi qedela ke mase siyadla. Ebeka kithi izwi lokubuyisana. uNkulunkulu ke wabeka kithi izwi lani lokubuyisana. uNkulunkulu sinike nayi assignment izinjudu lezinto. Into yokuqala ukuthi thina sibuyisane naye. Thina sesinjani? Angithi yambona lo bhuti lo uAbel noKaini laba bebegwazana lapha yana bebangumnikeli ngiyakukhumbula. Bagwazane emva kokuba umuntu kade selahlekelele seqabene noNkulunkulu. Angithi
le yanto yayisiyisayini yokuthi umuntu usexabene noNkulunkulu. So umuntu uma exabene noNkulunkulu uxabana nanomunye umuntu. Angithi uNkulunkulu lithi uNkulunkulu yini uthando. Lithi othi uthanda umakhelwane othanda uNkulunkulu engamthandi umakhelwane wakhe umqambi manga. So indlela yokuthi sibonakala ukuthi sibuyisene noNkulunkulu ukuthi sibuyisane. Awu ngiyabonga mama. Ngicela nimfakele amaqatha amabili bazalwane. 2 elilodwa lami mina ngisenaqatha. Mina ngisenalo yini? Indlela iproof yokuthi mina nawe sibuyisene nobani? Ukuthi sibuyisane. Kusho ukuthi awukwazi ukuthi ubuyisene noNkulunkulu. Kukhona umuntu ongabuyisene na umphako wakhe ngithi. Kusho ukuthi masithi la sihlangene ngephasika sizo celebrate ukubuyisana noNkulunkulu. Akuphelele kumele sihambe phela siyobuyisana nabantu. Ngoba ngalesikhathi sixabana nabo sasiveza inature engeyona eyethu. So sesibuyisene noNkulunkulu sesine nature kaNkulunkulu eyini ewuthando. That's why manje ethe hambani nithande ini izitha. Sebeyaphaka ekitchen. Sebeyaphaka ekitchen. Kusho ukuthi ke masiphuma la siyokwenza njani? Angithi sithi thina njengoba sila siyakholwa ngithi. Kusho ukuthi lento ithi sibuyisene nobani? Sisho njalo ngithi. Kusho ukuthi iassignment yethu mayiphuma lana ke ithini ke? Siyobuyisana nabantu. Manje asikwazi ukucelebrate ukubuyisana noNkulunkulu. Mase singakucelebrate ukubuyisana. Masiphuma nje lana siyahamba siyobuyisana nabani? Naba awusachaza into eningi bekade ngisephasikeni. Umfundisi lapha ephasikeni uthe sesibuyisene noNkulunkulu. So kungaba kubi ukuthi ngibuyisane noNkulunkulu ngingabuyisani nawe. Mangiphuma lana nje kungaba kubi makhelwane ukuthi ngibuye ephasikeni kodwa mina nawe asikhulumisani. Kusho ukuthi lento yami yamanga yokuthi ngibuyisene nobani? Angithi yabona ukuthi yimbi ukuthi makhelwane wakho uyasha nikhulumisana uyakubuka nje ugodla iBhayibheli. Ugqoka iqhoksi lakho cabanga umuhle kanje. Uyayibuza engabuye okwenzani. So ke mawuphuma lana ke hamba umtshengisa ukuthi buzokwenzani lana. Umtshela uthi enkonzweni ukuthi wesibuyisene nobani? Nami emakhelwane ngizocela ukuthi nathi senze njani sibuyisane. Nalo kade efunde ngicela ukuthi useyobuyisana nomuntu usevela wabaleka. Lo kade ngifundele ukuthi nayo sizama ukuyobuyisana. Hamba ngasambeni siyombuyisana. Imnayezo hamba asambeni siyobuyisana. Ungachazi into eziningi nezwa. Bale WhatsApp angithi umblockile nje manje. Umvule. Iphutha laba ngakimi bengisacela ukuxolisa, bengisacela sibuyisane. Yakuthi ngiyenza libe lula lento. Bhala nje WhatsApp iphutha laba noma ungenzanga lutho. Angithi nathi uNkulunkulu akasibalelanga ngithi. Ngoba uma umbiza uthi asichazelane nizoze nivuke umoya nobabili yabo nikhupukele umoya ngigcine senifuna ukubambana. Yabo kanti makuthi wena owehlayo njengoba uJesu ehla uthi iphutha laba so ke ngiyaxolisa. Angithi mase exolisile awumgwemi kodwa senjani siyabuyisana. Because khona laba abantu ababuyisana nomuntu bethi bayaxolelana kodwa beje bengakhulumisani futhi. Cabanga uNkulunkulu noJesu esesixolela aphinda angasikhulumisi. Yabo Thimbi. Ngathanda uNkulunkulu sethi ngiyangixolela kodwa ke angifuni lutho ezongihlanganisa nani. Futhi nathi ke masixolela sizojani sizobuyisana. Asivala amehlo sithandaza. Thandaza amamfundisi. Sibongile uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga Jehova ukukhona bakho phakathi kwethu. uNkulunkulu wethu kusukela inkonzo iqala kuze kube manje. Baba wethu ongcwele siyabonga ukubuyisana nawe ngegazi lakho. Siyabonga Jehova ukuthi izono zethu sithethelele. Baba wethu ongcwele siyabonga nangolwandle lokukhohlwa ukuthi baba uyasithatha uNkulunkulu wethu uzikhohlwe noma zibovu njengegazi kepha baba uyasithatha zibe mhlophe okoboya bezimvu. Siyabonga Nkosi ngephasika. Siyabonga umsebenzi wesiphambano. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukukhululwa. Siyabonga nokuthethelwa kwezono. Baba udumo lonke lungolwakho. Inkazimulo
ubukhosi namandla angawakho baba wethu ongcwele. Asivale inkonzo sisabuya ntambama, siyathandaza baba ukuthi uqhubeke futhi usebenze umsebenzi ophelele enhlizweni zethu wokuxolela noNkulunkulu wethu umsebenzi omuhle wokuthanda elithe izwi lakho uNkulunkulu wethu. Wona myalo omkhulu osinika wona kuba sithande uNkulunkulu wethu bese sithanda umakhelwane njengalokhu sisithanda thina. Siyabonga udumo lungo lwakho, ubukhosi, inkazimulo lamandla egameni lenkosi yethu Jesu, amen. Okay, siyabonga bazalwane. Ngicela wala ekhaya uzongitshela ukuthi senze njani manje. Bazalwane kukhona into encane abasilungisele yona niyezwa.